Nkulunkulu wethu, mdali wethu nomhlaba, siyabonga Jehova Musa ukuthi sinophahla. Nkulunkulu wethu, siyabonga, kungumusa kuphila kwethu. Namanje Jehova, ngiyamkhulekela umzukulu wami, kungukuphela kwakhe. Somandla, iba naye Thixo, ngiqinise. Ngiyakuzwa, ngiyakuthemba sithando sami, futhi ngiyakuthanda nami. Ngiyafisa ukuthi ngihlale nawe impilo yami yonke, kodwa uma ngithi ngiyabheka, ngibona sengathi nje mhlawumbe ngidalelwe le mpilo, mhlawumbe angidalelwe nje impilo engcono njengabanye abantu mina. Ungayisho le nto, themba uNkulunkulu, yonke into izoba right. La wentombazane ndini, usuka la usuka khona, uzela ukuzodelela la ekhaya, noma vele iyona into isukele la usuka khona? Hlanganise nje impilo yakho mfethu, ukhohlwa matheleni. Vele sonke siyazi bafethu, alikho ikusasa lapha. Yabona nje, sengijaha ukumbona, ngimtholele isigqoka, iyasebenza ubona. Kazi bayohlanganela kuphi? Hey basisi. Mfana wami, ungazongijwayela kabi wena. Ubani wena ongibiza ngobaba athandekile? Manje mangiqhuba nokujwayela kabi, uzokwenzani pho? Hey wena mfana. Bifunani vele wena ingane encane? Ayikho into engayikhuluma nawe wena mfana, yazi. Kusho ukuthi wena nje ubusuku uhamba nalombucu lo, nidudene nobabili nina manje. Come on mfethu, uba ungathanda wena usinawano nje, uphuphila, unamali, uyindlala qobo lakho nje. Come on, umngane uza kunikeza even imali yakhe, imali yakubo. Bafowethu, umsebenzi okwamanje angudingi. Hawu. Anti nani futhi angimdingi. Kwanyukela. Nothandekile-ke naye angimdingi okwamanje. Into engiyidingayo ukuba ngedwa nje kuphela. Awuze ulindelani. Mina ngijabuliswa ukuba khona kwakho la endlini. Ngiyakuzwa, kodwa Futhi ke nje iyona indlela ongabona. Ya, but Yini? Lindelani wakho? Sawulindelani wakho yini namanje? Emva kwayo yonke into osuyenzile, wena usenesibindi sokubuza uma lozothi ulindele nowakho. Senzo, nikhuluma ngani? Lalelani la, cane ngiphumele la, ngingaze kunakale. Ngithe phumani! Ngiyabona sengathi asizwani. Ungivalele isicabha uma ngabe sewuphuma. Lindelani. Lindelani. Eh, ungangiphenduli. Angifuni umuntu uma ngikhuluma naye angiphendule. Ngifuna nilalele. Ngifuna nilalele. Angikhulumi ke wena yakho. Ukuthi uyohlala uhubhana nalo mfana ohubhana naye, ogijima emva kwakhe. Ongenalutho, ongiyakwenzelela lutho. Akanakusasa lo mfana. Akanamali lo mfana. Uyahlupheka, ayikho into ewuyena. Nawe uyambona nje lo mfana ukuthi uyindlala nje. Ngempela ngempela, yini inkinga yenu? Kwenze njani? Awuziboni ukuthi wena nothandekile nifanelene neze? Walokhu uyixaka nje ukufakela ingane i-stress, lokuyinukisela ngekwakho. Ya, khona nami nje manje sengibona sengathi inkinga zasekhaya manje hayi, iphelile manje. Cabanga siyobona ugogo wakho. Ngikhohlwe ukuthi umtshele ukuthi uya interview. Indaba ezinhle lezo. Uma ngabe nje kuzokufakela amasentshana nje ukuthi ukwazi ukuqhubeka nokufunda, kulungile, akusho lutho ukuthi good. Ya, khona isho. Hey yazi guys, sekunesikhathi ngingamboni Lindelani and nawe uthulele nje, akasho lutho. Hawu phela mngani, iy'ndaba ezinhle nje lezo. Vele indaba yakho nebe sasihlupheka, uyangisebenza. Ya kona kubuhlungu kona mngani wami, ngoba phela besazi ukuthi wena uyamthanda uLindelani. Ushayeke sisere lapho. Lakho-ke, lakho. Ngithi uyabona-ke mngani ukuthi ekugcineni wenze njani. Kodwa khululeka wena mngani wami, usazobuya lo ezocela ushukela la ekhaya. Futhi angathi uyabuya nje, umbhonyise okwenja la yiyona. Nazo-ke. Indlala izombuyisa, khululeka. Vele Hayi, kodwa noma ngangabuya nje. Ahambe vele, anginandaba naye. Yo, ngigeze yo. Mina angiboni ukuthi mhlambe ngifanele impilo engcono njengabanye abantu nje. Hayi, ungakhulumi kanjalo mntana, mntanami. Kuzolunga. Lindelani. Hawu hawu hawu, hayibo. And then? Uyamazi Lindelani?